uze ngicacelwe nje ukuthi awuyifuni akayifuni ngoba manje umuntu uyathi awuyithandi uyahloniphisa thana awuyifuni kunale ezoya mina nawe soba uthu siyoyikhetha ngimshiye umnakwethu umshiye umnakwethu ngoba nawe ngangingekho mhla ikhethe wakho umuzi nami ke kwesambe nawe siyikhethe yami cha ezogculisa mina kona ngiyakuzwa impela ngeke ngiphikisane namagama akho kodwa ke njengoba ngishilo ukuthi ushuthi ke uzokuthi ukulinda isikhathi ngoba phela kufunale le ndawo ngiyidayisa ithathwe umunye umuntu ukuze la masentshana engangiwakhiphela lo 50,000 engangikhiphele le ndawo ngiwuthole bese ngihamba ke ngiye ebank ngiyothatha nada 50,000 sihambeke nawe sesiya kule ndawo yakho ke le ngingayazi oyikhomba ngala ngakumkhomazi. Ngiyakhuleka kundlula emithi yamakhosi ngiyakhuleka emakhosini esizwe fellow South Africans gama lami uSabela Umnikathi inkosi yesizwe sakwabnikathi namhlanje ke sibuyele udabeni la kwaDuma olapho khona ubaba uDuma wayekade ethemse umamkhulu umama uMaphumulo ukuthi uzomakhela umuzi njengoba ke sazi ukuthi ke wayekhale ngokuthi umamncane unomuzi esilungwini kodwa yena akanawo umuzi uhlala emakhaya and uhlala nomndeni kanye nezingane nosisi bomyeni wakhe wasekhala ngokuthi ke asimphelezele ayobhekana nomyeni wakhe akhulume lolu daba lokunganeliseki ukuthi kuza kanjani ukuthi umamncane athi enomuzi yena ewumamkhulu angabi nawo umuzi so namhlanje ke ubaba ke uDuma usicelile uthi ke asibuye simphelezele ukuze ezokwazi ukuyokhombisa umamkhulu umuzi ke lo noma isite ayithengile wabe futhi eseqalelela nokuyakha ukuze ke akuthathe lokho njenga nokuthi uyomsurprise njoba ekade ethemsile ukuthi uzosurprise umama uMaphumulo ngodaba oluthinta isite nomuzi namhlanje ke sikhona la sihamba naye ke ubaba uDuma kanjalo nawo umamkhulu noma mncane nawo ukhona ukuphelezela umnyeni wakhe ukuthi kuzobonakala nanku umuzi nesite yesithembiso ukuze ke ukubone kabanzi lokho esikhuluma ngako hlala lapho ungenyakaza stay tuned. Nakho inkosikazi lapha sesifike khona njengoba ngangithemsile ukuthi ngizofuna indawo ngokwakhela ibone ke indawo noma sengiqalile ukubeka nje la kodwa kufanele uyibone nawe singaqhubeki ungakaboni lutho. Ngizowenzani isuru Angithi njengoba ngichazile kwasekuqaleni ukuthi le ndawo nje uma uqala phela wakha uqale ukuthi ulokwe ukuthi njengoba ngisho ukuthi ungaphuma ngisho amakamela wethu manje baba uDuma shuthi njoba uthi lapha esixobeni shuthi iqala lapha ezihlahleni lezi yehlele la esixobeni yehlele izojika njengoba ngithi nje kungaphuma ngisho amakamela isithupha noma u8 kodwa iyadalikho la yangisho ngathiwa baba ngenza umcimbi la akukho ngisho indawo yetende bese kuthiwa nje ubusho nje ukuthi kuzokwazi uzoqhutsheka kwakhe la itende ngalibeka phela kule ndawo encane futhi njalo nje le ndawo iyehlele sokuyikamakhelwane siyaphela igcekela kodwa makoti wami wawukuthe wena ufuna umuzi ukuthi ube nomuzi sekungancipha lawo makamelo ke singabe senza noma lamakamelo awu8 noma awu6 senze noma kuba amakamelo noma ngaba isithupha ke kusale nendawo baba ngangitsheliwe kwasekuqaleni asike sisondeleni sike sibone le ndawo engangiyibonile ngala kolungu 100,000 ishibhisi singakwazi ukuyi-afford wena uzongithekela le ndawo encane kanje ngizoyenza hayi awuyibheke nje uyibukisise mhlambe uyibuka nje uyayeya ngoba akayiboni ngoba nani ala makamelo okhala ngawo uyabona nje ubhazabhaza o 5x5 lapha yeah lo 5x5 ngeke baba inzulisi hayinzulisi manje ke wakwami ke njengoba uthi ayigculisi uqonda ukuthini ngoba phela sengiqonda ukuthi ngifuna le engitshele ngayo ngoba phela lezi yangizwa manje nje nanokuthi nithathele izinqumo mina ngazi nizongifunela indawo ngizokhethela indawo mina ngingatshelwa ngalutho le ndawo ihluke kangakanani mamncane endaweni zakolofu
Angiyiboni nje le ndawo angiyizwe ngisho egazini. Yini ingoba indawo esemakhaya. Indawo yasemakhaya nje emakhaya phinde futhi ngizohlala emakhaya. Hayi. Sengikhathele baba emakhaya. Awucabangi kahle. Awubheke nje le ndawo. Uyabona nje njengoba sengikhiphe nje 50,000 ukuthenga le ndawo. Njengoba uthi wena waneliswa wena ufuna le kolovu yo 100,000. Izwa nje 50,000. Usho ukuthi wena usazi ukuthi phela ukuma ke. Ngoba phela njengoba isekanje akulula ukuthi ngithola imali yale ndawo. Oh isite le uthi ibe Site lesengithenga. iyodwa. Iyodwa. 50,000. Hayi angigcolisi. Isazokwakha ke mina indlu bekanokusho ngizoyakha. Cha akodwa manje manje angithi nje wasekukhona utour wombabuduma already osuthatha ispace esingaka izobe singenaphi le enkulu. Uyabona nje ukuthi uyibona nje lapha iplan yale ndlu iyaphuma ishona ngala ifike ijike lapha ibuye yithi le ukwenza nje ukuthi ngithi mase ngiqhubeka ngakho kube sekukhona nezindawo ekahle kwazi ukubeka izinto zibe safe. Angizwa noma ngasho njalo angizwa ngicekelayo angilizwe ayiyengenzelela ukuthi mina le ndawo mina ngifuna indawo baba uze uzohlala khona uthi noma kufika abangani bami bevashile bese bepaka imoto kuthani le ndawo ngingayipaka phi imoto la itende ngilibeke Cha babuduma ngifisa ukuchecka one thing la uma ngabe usuku uzothenga indawo I'm sure ukuthi kusuke kufanele ibiza umuntu thizeni asiqale lapho nje ukuthi le ndawo njengoba kuwena wafika uzoyithenga uhamba noma mncane uzoyikhokhela ibiza bani since kuyindawo uthi uyithengela umamkhulu ibiza bale ndawo Ibiza mina naye umamkhulu ngoba phela yimina inhloko ekhaya. Kushuthi ibiza wena kodwa ngokwe understanding yakho uthi noma mkhulu sengisho lemphansi emaphepheni mina ibiza bani ubani umnikazi ngoba phela ayinanga umnikazi umamkhulu emaphepheni ibiza bani induna zazibani kwabe kwabani since umamkhulu ayekade engekho. Induna zazimina nanokuthi unkosikazi wami engangimthengela umabani wakuphi kodwa babo noma mncane kuyena wafika naye la angeke kuze kubadidise lokho ukuthi thina sazi ukuthi ubuzothengela unkosikazi wakho umuzi kodwa wafika nomunye unkosikazi but sekufika omunye unkosikazi. Ngenkathi ngiya kuyofuna le ndawo ngachaza ukuthi nginamakhosikazi amabili khona umdala khona omncane ngifunela lo mdala indawo ngoba lo mncane usenaye yakhe. Manje ngifuna ukungena kwele ukuthi why ungam-involvanga umamkhulu kwasekuqaleni ngale ngathi uyiqala iprocess ngoba ngithi uyabona manje sibhekene nenkinga ukuthi akayifuni le ndawo ufuna indawo eselufu. Ukube kuthiwa wawum-involvile kwasekuqaleni bekuzokwenza ukuthi kube lula ukuthi athi ngcono uma uhlanganise kuhlangane lo 100 kuyothengwa leya site njengoba manje sibhekene nale nkinga why ungam-involvanga from the beginning. Ukusho ukuthi iphutha lami laba lapho ngoba kwasekuqaleni uyakhumbula ukuthi ngangikhulumile ngathi ngifuna ukumshaya kube into sort like a surprise njengoba ngesonto nje kade ku Mother's Day. Nami nje bengini ukuthi mhlambe njengoba ngimletha nje lana njengoba kade kuyi Mother's Day ngesonto uzojabula ngimshaya ngesurprise. Manje uyangixaka umethi nje akahambisani nale surprise engimenzele yona yokumfunela le ndawo nalokuthi ngimakhela nanku umusi njengoba ngichitha ilento imininingwane mamkhulu wayifuna imininingwane ubaba kwena oma ID ukuthi ukukhombisa ukuthi phela uzokubhekela indawo noma engasakutshelanga ngithi bekuyi surprise kodwa akufuna imininingwane yakho wayifuna yini. Should le ndawo ngenzeka uba nje indawo eyamamkhulu noma yababuduma noma mncane abazobona abantu abane ownership. Mina ngingaba naleyo understanding iyakhulumisa phela indaba yemisi nama site. Ngikhipha ID yami ubhalo mina phansi ngoba angikho sure ukuthi yami ngempela yini le ndawo ngale kwalokho angiyithandi nje ukuqamba manje angizwa ungahloniphisi ukuthi awuyithandi thani awuyifuni ukuze ngazi kahle uze ngicacele nje ukuthi awuyifuni akayifuni ngoba manje umuntu awuyithandi uyahloniphisa thana awuyifuni le ezoya mina nawe soba uthu siyoyikhetha ngimshiye umnakwethu umshiye umnakwethu ngoba nawe ngingekho mhla ikhethe wakho umuzi nami ka kwesambe nawe siyikhethe yami cha ezogculisa mina kona ngiyakuzwa impela ngeke ngiphikisane namagama akho
kodwa ke njengoba ngishilo ukuthi usho ukuthi ke uzokuthi ukulinda isikhathi ngoba phela kufunale le ndawo ngiyidayisa ithathwe umunye umuntu ukuze la masentshana engangiwakhiphela lo 50,000 engangukhiphele le ndawo ngiwuthole bese ngihamba ke ngiye ebank ngiyothatha nada 50,000 sihambe ke nawe sesiya kule ndawo yakho ke le ngingayazi oyikhomba ngala ngakumkhomasi koma Winklesprout lapho ko Lova Beach ngazi wena oshoyo awukwazi ukuyithatha manje ebank bese kuba wena olindayo ulinda ukuthi indawo ithenge uthathe lo 50 lo 100 uhambe umkhokhela ilokuzana isite yakhe abeyibona beqale banenjabulo nethemba mhlawumbe mamkhulu akwazi ukwenza kanjalo then kuba ukuthi ke mesifika leso sikhathi sokuthi mamkhulu indawo yakhe ubaba iyathengwa iyobe isibuyela ngakuyena leyo mali asikwazi ukuyenza kanjalo babuduma kona kunganzinyana ngoba phela nawe mnewethu uyazi ukuthi emabhenki kunemicikilisho yakho yeah kungaba eyakho imali uma usayifaka ebank kodwa ke uma sekufanele uyithathe wenze izidingo zakho uyathemeleza kunama mgudu ekufanele imizila ekufanele ilandelwe bengizozama ukwenza lokho njoba naye ngimbonthi umoya wakho phezulu uyayidinga ngempela le ndawo ukuthi ngihambeke ngekhulumisana nabasebank ukuthi ngeke yini bakwazi ukuthi banginike noma okunye ekuyindibilishana lokho kulapha ihambeke ngiyothenga le ndawo yakhe ayifunayo kodwa ke nakhona sizoke sithi ukuma sizoyithenga le ndawo bese sithi ukuma ke kusalinda ukuthi isukume phela ngoba umakhi imali njoba nje isikanje lendlu sengikhokhile osimende ngibamosela kwenziwa ifoundation ama blocks imali manje kusho ukuthi so endapha singena mali mengizokuyi kancane sengiyofuna imali ebank hayi anakala ekuqaleni babuduma ngangingathelwanga amamiliyoni ngamamiliyoni yeah futhi nawo kamamiliyoni ayaphela baningi abantu imali mayihleli phela engangenayo usulo uyikhipha njalo uyaphela nazi nezingane zakhe kufanele ifunde hayi anakala ekuqaleni manje into eyinkinga sekuyi surprise engasamsebenzelanga kumamkhulu ngoba yena ubone ngathi ngaso sonke isikhathi uhlezi uzothatha uhlangothi olunomamncane zonke izinto ozenzayo ziba nomamncane phakathi lolu daba lolu belidinga nje kuba udaba laba buduma noma maphumulo hayi ke useyongixolela lapho ke liqhoshwa libhekile ngoba akusho ukuthi kumina akufikanga lokho bengithi ngimshaya ngesurprise njengoba sisuka kuMother's Day nje ukuthi ngithi mhlawumbe uzojabula agiye amanje wavesa wangiphoxa abangazijabula manje ujabula mhla ngabona seyimile la ngifuna khona into ukuthi zimi hayi la ngingafuni khona yabo mase ungibekele lapho lo la ngiyojabula khona hayi la cha mamncane ngicela ukungena kuwena ukuthi wena why ungabonanga ubwrong bokungabukhona bamamkhulu from the beginning ukuthi kube nini eniba phambili kulolu daba especially wena mamncane ngoba phela wena bekufanele utshela ubaba ukuthi cha baba singazenza zonke ezinye izinto kodwa manje sesikhuluma ngomuzi wamamkhulu uyena umuntu ofanele abe in charge uyena ofanele ahambe nawe baba hayi mina why ungayilungisanga wena kwasekuqaleni uma ngabe ukuthi ngempela inhloso ukwakha nokwenza ubumbano lalomuzi wakaduma angithi phela ubaba naseqaleni weshilo ukuthi ufuna ukumshaya ngesurprise sasilokho lokho ngibambe kulelo gama mina ukuthi vele ubaba uzomshaya ngesurprise ukuthi emfunela emtshela ukuthi indawo semtholele yeah kodwa ke manje ngathi uyabona ukuthi surprise asasebenza ngaphela manje umamkhulu akekho happy nendawo uthi indawo incane ispace isincane ngemuva ngeke uzukwazi ukuthi usangalula kuyale ihamba igcine ngala ngaphambili yila fanele ngoba kune gate khona akawuboni umuzi wakhe uzokwazi ukuexpandeka kube lento babuduma items yakhe ubone ngathi kuzaphelela kulo 2 room akakwazi ukubonga angazi ukuthi ufunani engayibonga awukwazi ukubonga awukwazi ukubonga kahle wena ubuzofunani vele ufuna kwenzakaleni ngathi owakho owakho ubuzofunani i surprise kababa angithi vele bengibhizi ngimtshela ubaba ngithi asim surprise khona ezoba happy naye kanti befuna kwenzakaleni wangizwa nje kusangithande indawo ufuna leyo solofu why ke usazokupake ke ntombo
usazokupaka wena uzopaka Uzopaka kwakho phela soba kwami ukhohlwa Yohlala khohlwa ngeke uzubone ngeke uzukubone lokho Wena ngeke uzukubone lokho ngathi ngiyakutshela Kahleni makhosikazi. ngeke uzukubone Wena lokho. uzohlala mina Hlale kuphi Musani ku. owakho musani lobuzi kuba- Indaba kanti ufunani wena into efuna kuthina wena into efuna kuthina le kanti ngiyifunayo noma indawo hawu Manje uyacasula wena musani ukuba ngumsindo. Yazi nisibukisa noma nisibukisa nomakhelwane kule ndawo. kahle Musani wena ukuba ngumsindo. kahle wena ufunani into efuna kuthina kanti nami ngifuna ubig uphuma nje nakho sekusurprise na umuzi nje kanti ufunani wena ngempela amafama kanti uphuma phi wena hayibo Uphuma phela phela. iwona ukhathele hamba nawe uyohlala kuwona Kahleni mengusakuthatha makhosikazi. ukuthi bekuzoba ngcono kube okungenani bekuzoba ngcono kube okungenani at least isurprise le mhlambe noma eka 4 room 5 room mamkhulu yebo uyabona manje ngibona ngathi mina inakale kakhulu ukuthi ke noma indawo ispace isincane ilokuzana iyade lincane kwayona indlu ivele u2 room manje ithemba noma mkhulu hlamba kasenalo phela ukuthi kuyoke kwenzeke yini ukuthi extend yabo kwakho lo 2 room angazi koze kuphela eminyaka emingaki ohamba mhlambe ngiqaye phansi futhi ngiphinde nginibize ingane nje mezivakashini ezizohlala yakhula ingane angiyithandi noma ngathi uyaqhubeka ngiyithandi usazokupake hayi sobona phela usazopaka sobona Kodwa nje ake sisho unkosikazi Usazi- iqonda ukuthini ngoba phela nazi izinto zokwakha uyayibona la ukuthi kugcwele nampo simende bagcwele lapha. Usho ukuthi labo simende abalapha bebezophelela la. Musani ukuba ngumsindo. ubothi bengeke phela ngahambi Yabona nomyeni nje. wami bengeke phela ngahambi nomyeni wami ayasazi ngoba le ndawo angiyithandi mina hayi kasazi Ngizobothi usazopaka wena hayi sesoyisana enkantolo ke phela mekusi kanjani Asiyeni. ngangaboni lutho angiboni ma blocks angiboni ngisho umaki cebile ngiboni ngisho cement ngavula nje lapho ngayithola lezokwakhe Uyabona nkosikazi nje ubona sacwebile nje angithi yabazi labantu bomdabu basendiya ukuthi nifike nithenge imaterial bona bafuna ukuthi nize nibe baningi bakuleyo ndawo enithenga imaterial kuyikhani deliver kahle le material kufanele ngabe bayilethe ngomgqibelo abalindanga izolo kade ngiye khona esitolo ngiyoxabana nabo bangitshela izofika namhlanje njoba kushaya manje o1 sila abakafiki ukuthi inamhlanje noma ikusasa uyabazi labantu bomdabu basendiya bathanda imali iqiniso abanalo njoba ngilindile nje kufanele kufike ama blocks la kufike amatshe kufike osimende bakhona balapha endlini inkinga ekhona ke ukuthi nalo makhi akekho nje kuyekhale ngokuthi imaterial ayikho osho wena baba uthema uthenga wathenga izinto ezincane wangakali indla 2 room uthi izokwanela izinto ezingakanani ngangiwathengile ama blocks ngendlela awabulala ngayo uyabona nje nanka lapha uyabona lo cement ohlezi lapha uhlezi phezulu kwama blocks uyabona lama blocks aphihlikile lapha lama blocks ayingenjeni efika ukuthi bawenzani angazi ngoba phela mina angisiyena umakhe hayi ngijabhile ke baba bandla ufuna ukwakha iplan ukuthi senza njani ukuze ngithole le ndawo angizwa mina le ndawo njoba nje bese ngikuthembisile eqaleni inkosikazi ukuthi ngizozama ukuthi ngiyesilungwini ngiyokhulumisana nabelungu basebank ngibone ukuthi ngeke yini bakwazi ukuthi kulama sentshane ngiwafihle kubona banginikeke noma yilo 100,000 wakho ke lokhu kuwami ngihambe ke ngiye kule ndawo yakho ngiyohamba ngedwa ngalelanga ngikulande uhambe uyoyikhomba leyo ndawo othi wena uyayifuna engineqiniso ukuthi iyokwanelisa iyokujabulisa ungahamba lesbox sakhe sikudonsa ngekhala ungabizi inkosikazi wami Isipoki ngiyohlezi wena. bela Hayibo. abahlukani bahlezi bahamba ndawo kontekst eyitshalile wena hayi ngizokhethela omunye umfazi ukuthi hayibo yazi angizwa le hayi omunye umfazi umnakwendlu ungalisebenzisi lo gama angilizwa nje le ungalisebenzisi lo gama ngoba alinambitheki kahle futhi mina ngithatheka kancane kahle kahle anginjalo hayi aningiboni njoba nje angithi sengishilo hayi aningiboni nalomfazi wakhe isimbela mbele ichepisi namathela tehleli zithe kwaze kwanzima ukubhala ngokuhlanganisa hayi kwaze kwanzima ukubhala ngokuhlanganisa hayi lento nje babuduma isuke idinga ukuthi wenze iqiniso nokuyikona kona bekufanele ukwenze nje ukuze ungabi nomsindo kanje lo msindo mina ngibona ukhando wena ukuthi uvumele zonke izimo zihambe ngendlela nina enihlela ngayo noma mncane yona into engiyibukayo cha njengoba bese ngichazile ke mnewethu ngathi kusho ukuthi la xoshwa libhekile ngoba phela liqhoshwa masicimezile yeah
ukube ngangicabanga kwasekuqaleni kwakuzofanele ngize naye la ngizomkhombisa le ndawo ngingakamosi imali yami engaka osimende bami abangaka nama-blocks ami amangaka esengiwamosela. Hayi into emnandi nje ukuthi usangayidayisa ilokuzana isite ukwazi ukuthi uthole imali yakho. Nanokuthi vele imaterial ngiyacabanga mamkhulu esangasebenza ngale. Mhlambe yavela ibambe ihlale khona ihardware. Ilindele ukuthi mhlazana usuthengeleke le asayithenga le isayisebenza khona lapho engabuseza mhlambe ngala. Mhlawumbe ngaba njalo ngoba le hayi ngeke ngibulale ngisho ubuthongo ngihleli kule ndawo engayithandi. Kanti lena oyifisa kangaka eselobi inani kangaka Baba iyo ngoba phela nale ndawo le abantu abahlala lana ingcono isilokishi hayi la emakhaya ngisuka emakhaya ngipinde emakhaya 100,000 phinde kwakhiwa umuzi omkhulu. yebo phela umnyeni wami usebenzile sisi neminyaka esebenza hayi namhlanje ayizolo kade asebenza uthi awuzokhuluma wena uzovala wakho umlomo Ngeke ngize nguvale. uzoyekela Nami phela owami. Nami phela owami umyeni. ushaya kwakho phela umthetho hayi kwami Sekuyikwakho Ikwakho futhi manje khona, hhayi la. la. Kade usho manje uthi ayifuthi sekuyikwakho futhi ikwami manje. phela ngizothini ngoba nithi ikwami Hayi shame. ngizothini fanele ngithini angithi nengane kusafaze esikoleni umfana le umdala ngithi uyazi Futhi ukuthi uzobe sephelile. wayikhale kwasekuqaleni wayikhale ngokuthi kufanele aye esikoleni. esikoleni. Kuyokusiza uthuthulo Ngeke wemama. ngize ngithule. uvinjwa Ngeke yini ngize isithuthulo? ngithule. Ngeke ngize. Ubona abantu ngithule. agunya impembe Ngeke nawuyigwinyile ngeke ngize ngithule. uyekelani ukuthula Ngeke. sikhuluma ngomnyeni wami angithi hayi wena Mina okaba. Ya kodwa kuhle ukuthi Mina okabani mina. Musana kuhle impela ukuthi iphele ithi mayiphela mamncane iphela vele ukuthi kodwa nawo mamkhulu imfuno zakho sezitholile ngoba njengoba ubona sike safika la sazolilandelela lolu daba. yini engayibonga Awukwazi ukubonga Ngibonge wena ini? awukwazi ukubonga. Ngibonge into 50,000 engayifuni. ukishela buka makhe wakile la. ngibonga into engayifuni ukhomba la Hayi, cha, shame. wena wakhela noma wathengela umuzi Kanti ufunani uthawe ufuna ukwakhela nami umuzi. ngifuna isithaba Uthawe ufuna ukwakhela umuzi. yebo Usho njalo. ngifuna isithabathaba nami Kazi uzositholana. asazi Ngifisa ukwazi. yobonakala sekuqoqa Kahle. engasiya kude la Ngoba- yakho ayiphelele la impi yamagama ngeke isize ngalutho ngoba Inkinga kwalo iyaphela- muzi uzogcina Inkinga babi iyaphela ungapheli. imali. hlala Iyaphela naphi imali. nemali wena uyafunda nje Hayibo. uzosebenza ukanti Hayibo. uzosebenza wena Oh uyena ozojika nonke. uyena uzojika sonde nje uyafunda Ngoba phela vele ufunda ngemali yababa vele. uyafunda nje into enhle leyo yabo nje ubufunda shuthi uzosebenzela mina Hayi naze nangishekisa Yebo. ngakho nohlelo. ngifuna ungigeze ngisho Cha impela kuyahlekisa. Hayi, baze Futhi ngiyajabulela ke leyo nto mamncane ukuthi wena umuntu osezobamba lo muzi manje nje obufunda. sengiguge sengesalukwazi ikahle kakhulu nje ubufunda mntu uzofundela mina ukuthi ungondle imali kababa noma ingaphela wena uzoqhubeka einyathelo ngathi wathi uzogana la ekhaya Isimsizile uzoqhubeka lapho imali. kesisi Soke sibone. ayasazi Soke sibone nawe apha. Hayi ukukhuluma Vala singakhuluma umlomo, uze ungakhulumi. kucishe kushona ilanga ngoba nokulwa ningalwa namhlanje kuze kuse kusasa nilwa nibanga. Kubalulekile nje njengoba sengishilo ukuthi ke ngizohamba ngiyokhulumisana nabelungu Yeah. ukuthi bangithi nathu ngenzele ukumjabulisa kodwa ke yeka amandla amangaka sevese kwafaka nompula nje usimende wami ongaka walo surprise ebengithi imshangayi Awusasebenza. sivese lo surprise wabese hayi angimazi lo surprise Morero wabese wangabi kusaba usurprise angazi kwabese kwaba yini futhi babo ngavumbukanisa nabantu zakhela la Bengithi ngiyazana ngiyazama. lo mama. bengithi ngenza Ufuna ukwenzani ngempela? bengithi ufuna ngenza ukwenza niphi bengithi ngenza engangikuthembisa Ufuna kona ukwenza umnyeni wami phela Akavumelekile mamncane ukuhamba naye bobabili. Ngoba phela nani niyahamba nobabili. Yebo. Noma sibonana sasiwu2 ongekho so kumele ke sibonane soba u2 sabe Kodwa ngizomuphelezela ke mina. ayasazi ke sho sayikakazi ukuphela kimi izolokhu iqhubekile cha kusho ukuthi usuke ufuna ukuyotshala nje wona uhlezi ufuna ukuhamba nobaba Tshale. ufuna Uwena ukuyotshala Joza, uwena onjalo nje. Uwena onjalo nje. ayi uyahlekisa shame Kodwa mamncane ngifisa ukucheck ukuthi uyayivuma ke wena le ya 100,000 le ukuthi cha uzophuma 100,000 uyothenga lapha. Imali engaka isimoshwe la sekufuneka futhi kushintsha. Mele le ndawo megcina ingathengwanga kuze kube isikhathi eside. Cha phela mhlawumbe nizoyithenga ya kodwa into emnandi ukuthi ilokuzane isite ayiboli. Uma ngabe ukuthi as long as ikhona khona umuntu othi edlula lemgaqweni waphela le ndawo eseduze umgaqo ayibuka ithanda afuna ukubuza ukuthi kwenzakalani
ebese ke bamxhumanisa omakhelwane. Lwisana nawe. Nawu lusana nami uyaphi indodeni yami uyaphi? Surprise nje. Ibena bengicubuza amagabade la kuba. Cha, Okubalulekile uncengele kambi ngoba ukuthi lokho bengishilo ngizokwenza ngimtholele le ndawo ayishoyo ngoba phela akufunale kube khona umuntu ongala ojabulayo kube khona ongala ongajabuli kusho ukuthi njengendoda ngoba ngasithatha ngisazi lesithembu sami fanele ngibalansise nalo wajabule nalo ongajabule njoba nasekuqaleni nanifikile ekhala ngokuthi sengibona ngathi ngigxile ngala komncane yena ongathi sekuyinto engasamnakile. Cha, thina silenzile iqiniso babuduma sivaleni, silenzile iqiniso seza njoba ubushilo uthi ufuna sikuphelezele ngoba sazi saba khona kulolu daba ekuqaleni. Silenzile iqiniso safika, salilandelela udaba ngoba phela sigcina ngokuphelela sekutheni sibone mekuyinkinga. Thina ke besithi ke nje wasela vele sisexazululweni, siyadideka ke vele nathi mengabe sisafika kusanenkinga ukuthi umamkhulu akanelisekile. Asikwazi ukumphikisa, asikwazi ukumvumela ukunina njenganomndeni. Kodwa nje ngifuna ukuthi ke ngiyivale ngokuthi ngithola ukuthi umuntu nomuntu uzifila kanjani bese ke siyivala ngokuthi sivumelana ngele kuthini kuthenga umuzi loyo site 100,000 then bese kuba ukuthi ke umamkhulu ba happy ngaleyo ndlela. Mhlawumbe siyophinde futhi sifuna ukubona ukuthi yona leyo site mhlawumbe iyogcina ithengiwe yini, umuzi wakhiwa waphela yini. Ngoba kubalekile ukuthi mengabe into siyiqalile thina impilo yesithembu into mesiyiqalile sifuna ukuthi sigcina ibe nesiphetho nesisombululo. Mamkhulu awusivalela ukuthi elakho lithini. Elamlithi baba nje ngisho usangithandi le ndawo ngicela ukuthi ayo sengela isize le nkulu la ngizogculiseka kahle ngakhe khona ngoba ngayibona le ndawo inhle singakha kahle sakhe ngisho umuzi omkhulu une space right hayi le angibona ngisho space la angifuni uqamba amanga baba lapho mhlawumbe ngiyokhululeka ke nami emphefumulweni wami. Baba Okay, ngizohamba mina ngokukhulumisana nabelungu banginike lo 100,000 othi uyawufuna wale ndawo. Sihambe nawe sihambe thenga kusayinwe phansi amaphepha okwemuzi ke siyowakha umuzi omkhulu kodwa ngeke sithi sakha imizi eyamawele ukuthi ngoba owala elokushini unjeya owangala unjeya siyowakha umuzi oyubumkhulu nawo umuhle ngendlela yawo kodwa hayi ukuthi sothatha iplan engala siyoyisebenzisa ngala. Yang understand yeah yazwakala kusho ukuthi mase ngala siyozama ukwakha umuzi mhlambe wena oyokwanelisa ngoweplan mhlambe oyoyijabulela wena ukuze kungabikho ukudonsana kanje kuze nombani abe happy. Mamncane uyavumelana nathi sonke? Ngiyavumelana nginankinga. Hayi siyabonga. Kusho ukuthi ke siyivala la so bese sibona ukuthi going forward ikhamba kanjani. Siyabonga babuduma, siyabonga kakhulu. Siyabonga mamncane. Siyabonga kakhulu. Siyabonga mamkhulu. Asithemba ukuthi into zakho zizohamba kahle. Thank you. Sihamba phambili akafuni ukuslinga ulwandle ligcwele ulwandle ligcwele akasafuni akayifuni ngempela le ndawo futhi ngempela unyanyini akayifuni ngempela akayifuni noma yibona akusho yena sengibona ngesenzo hayi